Nkosi. Amen bangcwele. Haleluya. Ekseni ngiyabingelela. Ngibingelela ku bomama bonke. Ngibingelela bobaba. Ngibingelela abantu abasha obhuti nosisi. Ngibingelele uSunday school. Egameni lenkosi uJesu. Bese ngibingelela udokotela Dr. Manganye kanye nomama umfundisi wethu noSimanga egameni lenkosi uJesu. Amen. This is the day that the Lord has made. Amen. Hallelujah. Amen. Ngingumamhlanze ngisindisiwe ngiyayithanda kakhulu inkosi. Yangenzela umusa ebusheni bami. Athi umhlabeleli yekubuhle bokumazi ebusheni. Hallelujah. Amen. Sekuningi kokukhulunyiwe okuhle kodwa futhi nami ebengizokhuluma kwenzayo udokotela. Kodwa ngithathwa indaba yakhe mayethi ngazizela mina la kwaThemba. Kungathi ngingasho njalo bese ngihlala phansi. Yeah. Yazinikela inceku kaNkuluNkulu ukuzokhonza ibandla lakwaThema. Mfundisi wami, Mfundisi Mashele, siyakubingelela egameni lenkosi baba. Uthi ngazinikela. Nakuthiwa ubani oyakwaThema? Ayi, kwabanzima. Kwathi kona lokho kukodwa mfundisi kusenza sikuthande. Uligxilisile ivangeli empilweni zethu. La usithole khona wasithatha wasikhuphula. Wayosinika uNkulunkulu. Ngiyamthanda uNkulunkulu wakho. He's a gentleman God. Uclean. Uyasithanda. Wasinika a true gospel. Zange udlale ngathi. Waletha umlayezo uNkulunkulu abekunike wona ukuthi uzofitha ibandla lakwaThemba. Akusi mistake ukuthi uhlale one year. Inkosi ibonile ukuthi lokho sokwenzile sokuqedile. Hallelujah. Mama Nganye, sithando senhliziyo yami, sis Alice wami, sibuya kude naloma, sibuya lebusheni sonke. Namhlanje ungiphethe umama wami, siyakuthanda. Angithenga ubuso bakho, you know ukuthi ngiyakuthanda deep down. Sibomama siyamthanda umama mfundisi wethu ethule enjalo. Haleluya! Kodwa sibonga uthando lwakhe abenalo ngathi kwaThemba. Umfundisi namhlanje uyilento eyiyo, sibona amadolo akho ayikhulekelayo uyakhuphuka, glory uyakhuphuka to glory uyakhuphuka imithandazo yakho. Kokugcina, sithanda ukubonga abantwana bakho ebunzimeni bendlela, ngoba kusho ukuthi iy'nceku zona zihamba kamnandi, nazo siface ama-challenges endleleni yayo weministry. Haleluya! Kade akhona uSimanga eceleni kwabazali ethi mina ngeke ngize nginishiye, ngiyohamba nani. Thank you boy, siyakuthanda kakhulu, siyakuthanda nabo sisi bakho, siyakuthanda ifamily yonke yakaManganye. Elokugcina lithi izwi lenkosi, Ephesians chapter 6 verse 10, qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu, nihlome zonke izikhali anike zona ukuthi nimelane nazo zonke izimbi zakulamabandla eniwaphethe ngalesikhathi namhlanje. God bless you.